hayi kusayimina futhi umfowonke ngiphinde ngibingelele kubo bonke ama followers ayo Umlaba Media. Ezishisayo ke kuleli viki kuyiviki lamhla ka-23 kuNovember sibheke kulona usuku olukhulu lomhla ka-27 ezithi umhlengemali benongizwe Mcuno sebethembisene ibhama abanye bathembisene impama ubangwa indaba yengoma. Yazi lento yamaskandi ukuthi lento yamaskandi mina ibuye inxaya ngoba kwenzeka kanjani ukuthi umculi njengomdumazi kuyaphinda kuseyikandaleni zokutshotshelwana nengoma. Phela iqala lento lena ukukhulunywa ukuthi uNjoko nomdumazi babanga ingoma khona ingoma batshotshelene yona. Into lokhu siphinde yenzeka asazi noma indlela abasibamba ngayo futhi sikhulume kakhulu ngayo idayise kakhulu angi-understand mina. Kodwa futhi ke ubuzo obuningi ubuzayo kuNjoko ukuthi le ngoma lena ngoba phela usanda kukhipha i-album ikade engayicabanga ngani yini manje ayikhiphe yini le pressure esimphuthumisa kanjena manje. Kodwa ke kuleya call into ezwakalayo ukuthi umhlengemali uthi senze iphutha thina ngizwe ngokuthi sikusendele ingoma wena wasunika abangani bakho obhululu. Hey yabona uma ukuthi bayenza leyo nto leyo ba wrong. Kodwa ngizwe lokho akushona yathi ingoma ekade eyibongela ama-airtime kumlaba yena ngashaya ngisho lowo mlaba hayi sefuna ukuthinta ngisho nami phela manje sithi ngashaya nalowo mlaba. Kodwa ke angikho lapho. Kodwa engifuna ukuphawula ke ukuthi yenzeka kanjani lento leyo ukuthi umculi kodwa umdumazi avume ingoma azi kahle ukuthi ayikaphumi ku-album kahle uputshuze ingoma. Ayinto engenzeki leyo. Abaculi abayenzi leyo nto leyo abayiputshuze ingoma noma yimuphi umculo wamaskandi maye ethi iphume ngepromo iphuma kwipromo noma ke kube khona nje iclip encane ayikuwo uyena ovumile hayi ngephutha ngoba kahle kahle iphume ngephutha le ngoma kaMdumazi iphume ngephutha. Kodwa ukuthi ayiqophe icatshangiwe ikhompoziwe ukuthi irecordwe bingaka-recordwa shuthi emva kwaleya video asiya-recordwa ke lokho abakukhulumayo nje okukhulunywa ungizwe ukuthi umuntu beyibongela ama-airtime hayi akusikho ukukhuluma okukahle lokho athi athembise nalokho kuyibhamu-ke akona ukukhuluma okukahle. Kodwa-ke mina ngicela ni-subscribe kuMlaba Media ngizoyi-add manje-ke. Angifuna ukukhuluma nawe ngicela ukala ungibhalele amasimba la. Ngicela ukala ungibhalele amasimba la. Ngiyakubloka lolu hazane lo. Akumina ngashisa izwi lakho. Musukhushukela umoya amacingwane ngoba ngazi ngempela umuntu uzoshanga empama uzoshangana ngoba phela wena into onayo emhlabeni umqhele awunasibhamu. Into yendala ishawa ngesibhamu thina ngeke sikuyeke ke mfana wami ukuthi uzofika usebenze kanzima bese kuthi umsebenzi esiwenzile ngokuzwisa nje ingoma wena usuyisendela abangani bakho Njoko. Umhlengemali ngicela ningathi malihlulwa impilo nina wahamba wena ufumbulula idakwa idakwe azazi uculeni kulindela ukuthi akhiphe i-CD lo mfana akayikhiphile azazi ingoma akuzona ugijima uzothembele engomeni ayicule etshwaleni edakiwe ebonga imali ye-airtime ngizoba sisakaza mina nobabili ngempama nayo lo mlaba athi umenze umuntu angangidakelwa mina wamhlengemali ungafika uphuthuse